Jesu. Ngibonga amandla. Ngiyabingelela abagcwele. Ngiyabingelela. Ngiyabingelela egameni kaJesu. Ngiyabingelela Moya Ngcwele. Bingelela uMoya Ngcwele phakathi kwethu. Labasaya. Ngiyabingelela Moya Ngcwele. Ukhona ugakithi. Ukhona uyazwakala. Egameni likaJesu. Jesu waseNazaretha. Uthi Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah baba wethu. Fundisa umalunga. Hallelujah. Engelela umama wethu. Fundisa umalunga. Hallelujah mama wethu, mama umfundisi. Yena umfundisi lona bazalwane. Hallelujah. Indlela abafundisi bonke abakhona. Hallelujah. Mfundisi wenkosi. Mfundisi bangenela abavangeli. Bingela amadikoni akhona. Bingelela iy'ntombi ney'nsizwa. Egameni kaJesu waseNazaretha. Bingelela abancane bethu kugibelele amathinethi egameni kaJesu. Bingelela abadumisi ngaphi Hallelujah, ngibingelele, ngiyabingelela abantu abami. Ngiyathanda kakhulu, ngiyathanda lihlabela kahle. Lidumise uNkulunkulu. Ngani nje yohlulwa impi. Hallelujah, bonke igama lenkosi. Bingelele nangu kaZimulo egameni likaJesu. Esigodini sakoGatsheni. Andibonge igama lenkosi. Ngiyababingelela omama. Hallelujah, imbokodo. Abagcini babakhaya. Hallelujah. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Muhle uNkulunkulu wethu muhle. Yamangalisa kuJesu bazalwane. Alibonge igama lenkosi yethu Jesu. Oh, ngathanda uJesu bazalwane. Ngathanda uJesu ngaleya nyaka. Kodwa uNkulunkulu ngabuka emuhle. Ngabuka uNkulunkulu ehamba nomuntu. Ngabuka uNkulunkulu egcina umuntu. Ngahamba ngibanjwe isandla esinamandla. Egameni likaJesu uNkulunkulu wangifundisa. Ngoba uJesu bazalwane uyafundisa endleleni. Alibonke igama lenkosi. UJesu uyafundisa ukuthobeka. UJesu uyafundisa inhlonipho. uJesu konke kuyapheleliswa kuye. Uma uzohlala ezwini lakhe, izwi bese likwakha liqondisa. Uma usuthi Jesu hlala nami, mina nginamandla, amandla kimi ayaphela, futhi mina ngibuthakathaka. Jesu hlala nami, uyangifundisa konke. Haleluya. Alibonke igama lenkosi. Ngiyambingelela MC wethu namhlanje. Haleluya. Usithembile akazama ngisho konke kahle yini. Alisethembile. Haleluya. Ebazalwane ngizoba mfishane kule ndawo. Ngizosheshe ngisuke. Kodwa lokhu uNkulunkulu azokhuluma ubambe. Haleluya. Engathi kungasho nawe enhliziyweni yakho udedele konke uthi Nkosi khuluma nami namhlanje kuyisonto ubusiyathatha amandla ubusiyagcina ubusiyokwenza. Alibonke igama lenkosi. Ngasiza uJesu kabazalwane. Alibonke igama lenkosi. Bingela amantombazane ontanga yethu. Saqanjwa thina lapha kuthiwa singamantombazane. Nabantu abakhulile. Alibonke igama lenkosi ukuthi abantu asebahambile. Le ndlela bayihamba baqonda. Zabashaya bazabanetha bama. Bathi Jesu singasuka siyephi? Ngoba amazwi aphila kuwe. Thina sesizohlala lapha. Sikhonze wena. Sikhonze ngeqiniso. Oh, haleluya. Ubusithembile. Alibonke igama lenkosi. Siyafunda manje kwabaseKolose. Haleluya. Sifunda abaseKolose bazalwane. Uchapter 3 alibonke igama lenkosi ukuthi uNkulunkulu ufuna senzeni. Noma uNkulunkulu ufuna. Chronicles chapter 3. Haleluya. Ehe, Nkosi yami, awufunde laphana, awufunde uverse 3. Ngokuba nafa, Hawu Nkosi yami. Ukuphila kwenu kufihliwe noKristu kuNkulunkulu. Nxa ebonakaliswa uKristu ongukuphila kwethu, khona-ke nani niyakubonakaliswa kanye naye ekukhazimuleni. Haleluya. Ngokuba nafa, thina safa kanye noKristu. Alibonke igama leNkosi. Ukuphila kwethu kufihliwe noKristu uNkulunkulu. Alibonke igama le. Safa, sifile thina bazalwane. Haleluya. Kwehla uJesu emazulwini wazofa. Haleluya. Safa kanye naye. Alibonke igama leNkosi. Oh, asiyehle. Afunda yena verse 5, ufunda uverse 5. Ngakho-ke bulalani amalungu enu asemhlabeni, ubufebe, nokungcola, nokuhungeka, nokukhanuka, nesakabe, okungukukhonza izithombe. Haleluya. Uzokwazi ukushona ukuthi ifebe. Ashongo mina. Ashongo mina abazalwane. Lithi izwi leNkosi, ngakho-ke bulalani amalunga enu asemhlabeni, ubufebe nokungcola. Akukho ukungcola kubantwana bakaNkulunkulu. Lithi nokuhuheka, akuhuhwa izona zonke izinto lezi uzilandela. Zihuhe la ulandela ushone khona. Noma ukhala ukuthanda, uyithande lento uzofinyela ufisa ukuthi ngingasondela eduze kwayo. Lesangabe nokukhonza isithombe. Alibonge igama leNkosi. Bese kuthiwa usisi. Okuza ngabo ulaka lukaNkulunkulu. Lokho kuletha ulaka lukaNkulunkulu phezu kwabantwana bakaNkulunkulu. Alibonke igama leNkosi. Lokho kuletha ulaka lukaNkulunkulu. Uma senza lezo zinto siyaqwashiswa siyibandla. Awufundeke manje, siya kuverse 12. Ngakho-ke njengabakhethiweyo bakaNkulunkulu, abangcwele nabathandekayo, yembathani ububele benhliziyo, nesisa, nokuzithoba, Alibonke igama leNkosi. Nokubhekalana. Yikhabanga. Ngakho njengabakhethiweyo, thina sakhetha uJesu. Thina sasikude, thina sasidukile, sihamba yonke indawo sigabukela njengabantu ababona impukane evele igabukela uma lisiphakathi, senza yonke imikhuba yasezweni, kodwa wasukhetha uJesu. Uyathi masekhaza athi, "Nina nikhethanga, nina nakhethwa yini." Sakhetha uJesu waseNazaretha. Alibonke igama leNkosi. Thina singabangcwele bakaNkulunkulu, ingakho uNkulunkulu engasifuni ukuba senze isono noma singene ekuphumeni noma sikhonze iy'thombe zalelizwe. Lithi ilizwi leNkosi, lithi nabathandekayo, lithi embathani ububele. Haleluya. Sibe nobubele bazalwane enhliziyweni zethu. Lithi sibe nesisa nokuzithoba. Hawu Nkosi yami, kuphi umzalwane ongazithobi, umzalwane ongakwazi ukwehla, umzalwane okhuluma noma kanjani? Masekhulumile nje uyakhela, uyakhuluma, uyahamba, uyadlula njalo, akanandaba ukuthi ukhuluma kanjani, uyagaduza wona abantu ibhabane. Hayi bo, siyathoba thina, siyehla. Woo, Jesu. Haleluya. Lithi sibe mnene, sibe mnene, bese sibheka kade. Sibe mnene, bese sibheka kade. Awuyibheke nje lento, uyibheke kade, uthi uthula, mhlawumbe usiya kuNkulunkulu, uyayibuza kuNkulunkulu. Noma kanye besiyakhuleka. Alibonke igama lenkosi. Sibenene. Ngwegwele. Afunde 13. Nibekezelelane, nithethelelane. Hawu Nkosi yami. Uma umuntu enensolo komunye, njengokuba nenkosi yanithethelela, yenzani njalo. Ah Jesu. Sibekezelelane futhi ukubekezelela omunye umuntu. Alibonke igama lenkosi. Futhi ukubekezelela omunye umuntu uthi nje nithethelelane. Kwayaphi ukuthethelelana? Alibonke igama lenkosi. Abantu abasathetheleli kulesikhathi esiphila kulo sona. Abasathetheleli umuntu. Umuntu uhambe ngezondo. Umuntu udumisa lenzondo. Umuntu uhlabela lenzondo. Umuntu wenza konke lenzondo. Nayi inzondo iyazonda. Ngoba wathi into umzalwane bangasathetheleli. No ngoba mhlambe waphambana kancane nomzalwane akasathethe akasafuna ukubheka babe baningi bemile haleluya uzodlula adlulele lapha ayaqonda phambili akasamkhawuli ngoba bonana ngoba wabona iyephi intethelelo ngoba uJesu bazalwane wabe siphambanweni alibonke igama lenkosi wakhombisa abantu ukuthi noma bangakwenzani abantu kodwa bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Yayaphi intethelelo kumakholwa? Alibonke igama lenkosi. uJesu ukhuluma ngenhlambuluko. Alibonke igama lenkosi. Uthi abanalo lolo themba bayihlambulula. Isekhona yini noma inhlambuluko? Ngoba ngathi ayisekho inhlambuluko ngcono ngakuba abakaba. Haleluya. Alibonke igama lenkosi. Lithi izwi lenkosi umuntu onensolo nomunye. Alibonke igama lenkosi yethu Jesu. Akaye kuye. Sikhabana. Akaye kuye. Athi lapha mntaka baba. Angizwanga kahle noma ngiboni kahle. Noma lapho sikhulume khona. Ukhulume ngalimali. Alibonke igama lenkosi. Abesethi umntaka baba. Thando sami ngiyaxolisa. Bengaliqondanga ukukulimaza. Abese bayakhawulana. Abese bayathandaza. Bese beyisuduma uNkulunkulu. Bese kuyaphela. Baphuma umgodi bangcwaba. Ngoba thina singabantwana bakaNkulunkulu. Ulaphi umuntu wesithathu nowesine owelele nomzalwane. Alibonke igama lenkosi. Umuntu enensolo nomunye akaye kuye. Alibonke igama lenkosi. Haleluya. Ekusizwi bazalwane. Akusho mina. Kusho izwi. Umuntu onensolo nomunye akaye komunye. Esiyabantwana bakaNkulunkulu. Singabakhethwa abakhethwa uJesu. Futhi angeke siphelele lapha. Ngoba sinayo umuzi omiyo lapha. Alibonke igama Basha siyasebenza. Alibonke igama lenkosi. Uma setshenzwa kukhona isando, kukhona ibhaso, kukhona konke, kuyasetshenzwa. Alibonke igama lenkosi. Ikuthi sifika sinsini kodwa sisebenze. Haleluya. Oh Jesu wasebe ekhuluma igama elikhulu. Wathi nibe ngcwele. Nibe ngcwele. Senisebenza. Sebenzani ngobungcwele. UNkulunkulu osezulwini. Haleluya. Ngoba mawugijima uphosa lapho uphosa uzogila abanye. Hayi ngobasalwane. Sisensimini. Siyasebenza. Alibonke igama lenkosi. Haleluya. Kodwa sisebenza kahle. Siphila impilo engcwele. Siyathandana. Siyabekezelelana. Ngoba sisemsebenzini. Ithuluzi uzothi uyasebenzisa mhlambe lithinte wena. Ngoba kuyasetshenzwa lapha. Thandana. Alibonke igama lenkosi. Colossians 3 verse 20 manje. Bantwana, lalelani abazali benu ezintweni zonke, ngokuba lokho kuyathandeka eNkosini. Hawu Nkosi yami, webantu abasha, hloniphani abantu abazali benu. Balaleleni abazali benu. Kuhle Nkosini. Alibonke igama leNkosi. Wemuntu omusha, hlale ekhaya. Usebenze. Wenze umsebenzi wasekhaya. Uma umuntu umntwana uqashiwe, umuntu omusha, wondla abazali. Alibonke igama leNkosi. Phela inyanga nje umntwana afike legrosa engaka, athi umama, "Hawu, kanami imali legrosa engaka?" Izinto phela ziyabiza mama, ngithe ngo-3000. Bajabule abazali. Sendi ngithe ngo-3000. Alibonke igama le, bajabule abazali, bathokoze nkosini. Uba bajabule, athi, "Hawu, ngiyayiqhenya ngawe ngane yami, ngiyayiqhenya ngawe ntombazane yami." Ngoba bayadliwa abazali, bayaswekiswa abazali, bathengela izingubo abazali. Noma ngabe usunogogo, akasweke, ashayele phezulu. Ake nathi ngiyabona nje umzukulu wakhe uswenka, athi, "Ngiyabona njena indodakazi yami," ashayele phezulu, ngoba endlu abazali bayagqokiswa. Webantwana, balalelane, balalelana abazali. Bahluphekile, mhlawumbe omunye wayefundisa egijima nebhakede, eyodayisa eThekwini, ehamba imizi yonke ekufundisa. Ngoba usukhulile, usuhamba uhlala nje kubangani, ahlale kubangani, hlale ekhaya. Awusafuni ukuyalwa, awusafuni ukuyalwa, awusafuni abantu abazali bakhuze, usuyohlala kubangani bakho. Ungosibuyela ekhaya ngoba usazozekwa. Akazeki umuntu ahambe ehleluka. Haleluya! Zinamehlo phela insizwa, siyabuka. Hawu, uzozeka lo usehla seluka. Izwi bazalwane, izwi nje kufanele ulenze, liyasika hlangothi zombili. Hey bazalwane, likhali likhuluma nami mina, likhulume nawe uhleli phansi. Akukhulunywa nongekho, khulunywa nokhona. Abonke igama leNkosi. Haleluya! Ntomusha, uhamba ubutha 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 ubutha. Alibonke igama leNkosi. Nawe mfisi, ungahamba ubutha ubutha ubutha, uyabutha nje, uyabutha, uyabutha. Hayi bo, khulekela amehlo kamoya. Alibonke igama leNkosi. Haleluya! Hlonipha abazali. Ntombazane, ngiyilungise ekhaya, mhlawumbe seyashaba abazali bonke ekhaya. Hlala ulungise ikhaya. Wathi wawusekulungele, sebehambile, ngohlala efletini. Izwi lithini? Akho umuzi wakini, hlale kini, thandaze, thandaze, uNkulunkulu akubusise. Alibonke igama leNkosi. Yebazalwane, niyazi ukuthi bantu abami, umuntu omdala bakwazi, uyazi, wabuya ngisho 100 rand, ujabula khona ekhaya, athi, "Ngiyabonga mntanami," zehle inyembezi. Thina sesijabuliswa nje yilokho sinika khona. Alibonke igama leNkosi. Sijabule vele, kwehle inyembezi, lithi bese ngithi uNkulunkulu akubusise. Webantu abami, isibusiso siyafunwa, sifuna isibusiso ukuze nawe sifumane. Alibonke igama leNkosi. Ibantu abasha basentekile, kodwa mshana ushiya gogo. Alibonke igama lenkosi. uNkulunkulu sekubusisile, wagibelisa umuntu omdala, athi, "Inkosi ibusise." Sesihleli, hayi, khumbula indoda eyayilala abazali esaye enkosini, yathi, "Ngangisifuna isibusiso, ngifuna umuntu nje athi, 'Ngiyabonga, inkosi ibusise.'" Ngibonge igama lenkosi. Ikhathele sakhe sakwazi nje. Angithi angisho ngisho mina. Angisho mina. Laseduze lapho nje ngehlele nami. Ngibonge igama lenkosi. Kodwa ikhathele lakho gogo. Lokho kuhle lapho gogo. Athi ngihlala le ko-13. Ubusuyikhethela yena. Uyihambisele yena nje. Isifiso siphe kwakho. Alibonge igama leNkosi. Esingabantwana bakaNkulunkulu sakhethwa uJesu. Ngiyamthanda uJesu namhlanje futhi ngiyamthanda, samthanda. Ngiyoze ngilale futhi ngisamthanda ngimkhonze. Alibonge igama leNkosi. Bengibonga nje kule ku-October bazalwane, October 1. Alibonge igama leNkosi. Ngibonga unyaka wesibusiso. Alibonge igama leNkosi engisiphuma uNkulunkulu 7 years. Angufihli mina iminyaka. Alibonge igama leNkosi. Ngoba lo nyaka la uphiwe uNkulunkulu sengiphila kumusa kaNkulunkulu. Alibonge igama leNkosi. Fihla abantu iminyaka yakho. Uyabona imibi ngoba uthi umncane hayi kwasho wena. Uma ukuthi ukhulile, ukhule. Nabanye abalandela bethi ngiyathanda ukukholwa ngize ngifike kulokho. Haleluya. Haleluya. Muhle uNkulunkulu bazalwane, muhle uhamba noJesu. Ukusaba uNkulunkulu, hlonipha abantu, bathobele abanye abantu. Ukucele bangabe yahluleka ukuthi inkosi iyahluleka ukuhlonipha. Ngilona yebazalwane ulaka hlale nguleni. Khulekela ulaka liyakhulekela udingo uzila ukudla uphalaze. Ulaka, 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 ulaka. Ngoba phela ulaka lubaluleka phandle. Funeka umuntu onolaka. Wamthinta nje akanga use Alibonge igama leNkosi. Sinothando ke bazalwane esalinikezwa uJesu. Uthando ojulile. Uthando ngolona lozenzisa. Othanda umzalwane wakhe noma engekho phambi kwakho. Umkhumbule umkhulule emoyeni. Alibonge igama leNkosi. Hayi bazalwane, awufunde uverse 14 bengikuthanda kakhulu uverse 14 ngane yami khona lana. Ngibonge igama leNkosi. Kepha phezu kwakho konke lokho yembathani uthando oluyisibopho sokuphelela. Jesus. Kuyisibopho sokuphelela. Uthando. Ungangagcumi nangezinto eziningi kodwa uthando. Uthando. Hayi bazalwane nithi umzalwane ongathandi ufile. Ufuna kanjani ukuhamba intombi esambayo? Umuntu ongathandi ufile. Shizwe ishizwe lenkosi. Bengathandayo abathandi ufile. Uthi nithi venkosi ukuthi akekho nokuphila phakathi umuntu ongenawo uthando. Awunakho ukuphila phakathi ungenalo uthando. Uzonda baze uzala uzonda bakhelwane uzonda bonke abantu awufuni muntu nje wena emhlabeni ufile. Usizwe. Isibopho sokuphelela uthando lukaNkulunkulu. Hayi lubanzi. Lubanzi lujulile. Sathanda uNkulunkulu sikude. Wasithumelela uJesu. Wehle emhlabeni, wehlele emhlabeni bazalwane. Wazofa. Wazithoba. Halibonke igama leNkosi. Uthando isibopho sokuphelela. Ngibekezelele. Ngithethelele nami ngizokuthethelela nami ngizokubekezelela. Uphawu lwabantwana kaNkulunkulu lo. Sihambela ufunde bese kusuka kule ndawo. Awufunde uJohane, incwadi kaJohane umpostoli. Alibonge igama leNkosi kaJohane umpostoli, uchapter 3. Alibonge igama leNkosi ubone ukuthi thina senzele umusa ongakanani. Hallelujah. Incwadi kaJohane umpostoli. Incwadi yokuqala kaJohane umpostoli. Hallelujah. Hallelujah. Funda oseyitholela funde ngoba akayithola usithembile. Incwadi kampostoli uJohane. Umpostoli. Umpostoli. Ya umpostoli, incwadi yokuqala yompostoli uJohane chapter 3. Hallelujah. Bhekani uthando olungaka Jesus. lona uBaba lokuba sithiwe singabantwana bakaNkulunkulu futhi siyibo. Ngalokho izwe alisazi ngokuba alimazanga. Bukani. Bukani, bhekani. Bhekani nje bazalwane. Kodwa uphinde lokona, uphinde yosono, uphinde yoba nenzondo,